Sanibonani, welcome back to enye video ngiyabonga kakhulu for tuning in. Thank you very much. Ungakhohlwa ukuthi kumele usubscribe ke mangaba ka subscribe, ubuye like video, ubuye share video, share kwabanye kanti ke ubuke nama ads as to support this channel. Thank you so much you guys ukuthi ufike namhlanje ke sizokhuluma futhi ngeindaba zasokhosini. Asibuyele kancane endabeni zasokhosini ngoba sibone ukuthi okhona sesulile lapha you guys oyisilomo ke somsakazi Ukhozi FM Unjinji. So I saw a story there bethi Unjinji kuthiwa ke usesulile. Istory siyesabhala fanele sibonke Bhengu ekhuluma ke ngalomunye umsakazo ukuthiwa usesulile ngathi basola ukuthi kuthiwe vele ephenywa blah blah blah. Yeah, it's just a whole lot okhosini bafethu kuthiwa wesuleke isigubukane emsebenzini Ukhozi FM uMandla Njinji Magwaza ngezizathu ezingakaziwa. So Unjinji wethula uhlelo ke lapha Ukhozi FM Top 20 ngomgqibelo emini. So kulezi insuku ke izinhlelo zishinshiwe, abasakazi bafakwe ezinhlelweni abangazijwayele. Na ukwenziwa ke umkhankaso weminyaka yonke isiyajika lento futhi Unjinji alukho ke uhlelo abezwakala ekulo umthombo wephepha ke ongaphakathi kwalesi stage ulihlebele ukuthi babikele ku group yabasakazi ngomsombolo ukuthi Unjinji wesulile. So omunye uveze ukuthi umyalezo wethunyelwe umphathi wezinhlelo obambile uMandla Mdletshe. Wathi ngiyabingelela bozakwethu, ngicela ukubika ukuthi ke uzakwethu uMandla Magwaza usesulile emsebenzini, simfisela ke okuhle kodwa akukho azoqhubeka kwenza empilweni bekusho laphena uMdletshe. Kunezinsolo zokuthi bephenywa Unjinji ngezinto eziningi. Eminyakeni edlule kuthiwa ke uke wadlala isikhangiso ebesingagunyaziwe. Emasontweni adlule abaphenyi kuthiwa ngezinye zezinto ake abuza ngazo ukuthi ke akaxoshanga kanjani ngaleso sikhathi. Kuthiwa ke wabuye wayikhokha imali iyaleso sikhangiso ke. Kuthiwa kokunye ke ubeka afika emsebenzini ebukeka ezwakala futhi ekhathele. Abanye abalaleli bake babhalela izinkundla zokuxhumana bebuza ngendlela azwakala ngayo Unjinji. So na ukuphala kweSABC ngoNjinji bekungakatholakala imilayezo abathunyelwe yona ayikaphendula something like that. So ngathi kukhona lapha osebuye wasula ke when it comes to Ukhozi FM. Kuningi bafethu bahleli bephenywa you guys. I think it's very strict there something like that. So kuthiwa ke useye wasula Unjinji allegedly ubevele ephenywa naye ngezindabana zakhe eziningi. So asazi let's just move on to ke esinye istory esikhona. So ke on another story asikhulumeni ngo-DJ Fresh okubukeka kuthiwa uye wakhupha ke iculo alibhekiseke kowaye unkosikazi wakhe uThabiso Sikwane. We know that ukuthi she passed away, may so rest in peace bafethu. So to DJ Fresh ozakheleke udume emsakazweni emkhulu uThato Sikwane owaziwe ngelika DJ Fresh. Ukhumbuleke umkakhe ngengoma ethi Mama. So leli culo likwicwece elisha lika DJ Fresh eliphume ngolesihlanu elithi Fresh Refresh mhlambe or Refresh. Na ekhuluma ephephandabeni elunguza kwabo esolezo ngempela sonto iDaily News. uFresh uthe ingoma imayelana nothando lukaMama ukuzinikela nenkuthalo nesikhumbuzo asishiye ngemuva, which is so beautiful. So ibhekiswe kuThabiso owayeteketiswa ke ngizingane zakhe ngelika Mama. So emuva kokudlula kwakhe emhlabeni kube indlela efanele yokukhunjula ngayo ngokuthi ke kwenziwe ke ingoma ebungaza omama kuyo yonke indawo. So kule ngoma kuboshele uCarl Dash or is it Dios whatever ocela ngesingisi no Linda Live ohlabelela ke ngesizulu. uThabiso ongunina wezingane ezika Fresh ushone ke eseneminyaka u50 ngoAugust kulonyaka. So ushona nje uThabiso bebebusiswe ke ngabantwana okuwandi Renelwe, uThato no Lifika. So besebeshade iminyaka ewu20 ke ngaphambi kokwahlukanisa ngo2022. So uLinda Alive utheke kube isibusiso ukubamba iqhaza kuyo ke lengoma. So uthi ngilokhu ngiyidlala ekhanda lami ngisho kungafanele ngenxa yenjabulo yokuba ingxenye yalomsebenzi. So leli coceke li EP linezingoma ke eziqanjiwe ngamagama ezingane zika DJ Fresh. So leli ciko ke kulindeleke ukuba likhuze ibuye kusakazene ngonyaka ozayo emva kokuyibamba insimbi ishiya kwi-YFM ku5FM neMetro FM. Njengamanje wethula iWow Watch a Week podcast yakhe. So he actually released this song for uThabiso Sikwane, which is so beautiful. You guys, we know they were married and they divorced, something like that, and the divorce yabo yayi peaceful baze babuya lana online bazo divorce ke emehlweni abantu ukuthi no sesiyahlukana
ukuhlukanisa omunye nomunye aphume aye ngale, something like that. But ekushoneni kwakhe nayo, even before kushona kwakhe, I think they had a very healthy co-parenting relationship. Bezwana futhi sizwa kuthiwa beqhubeke baba ngama-best friend, into ekanjalo you guys. So now kuthiwa ke usekhupheke iliculo alibhekiseke kuye ke uThabiso Sikwane, ebonga umsebenzi awenzile ngokumkhulisela izingane. Lelo culo ke kuthiwa ke lithi Mama, elikwicoco elisha ke lika DJ Fresh, lizophuma ngoLwesihlanu, something like that, which is so beautiful. Bafowethu, imagine with most couples mabe divorce nje kuvele kube nonsense, kuba nonsense in most couples, but kwabanye abantu ke bafowethu bavele ba-divorce nje peacefully and baqhubeke baphile bonke babe ngabangane. Abanye sizokuthi babuye bahlale bonke same house, which is so beautiful. Lena ke